Asibembe somukele mbukelo inakho production namhlanje sile phansi ke empangeni ke empembeni ke isigodi ke emcimbini ke omkhulukazi ke umcimbi ke womemulo kaKwanele Mngomezulu njengoba ke sithomeni sakho ke intokazi ke lapha ilinganisa ke ezokwenza ke masebese isigcawini ke lapha ngempela mbukelo inakho production lapha ke sikwa shows ke kwamadlamini ke omncane nawe ikhona lapha ezoqhubeka khona ke umcimbi omkhulukazi ke umcimbi womemulo njengamanje ubona isithomeni sakho sengaphandle kwegceke lapha intombi linganisa ezobe ikwenza lapha ngempela esigcawini ke bafowethu ke lo mcimbi kube mnandi angazi ngichaza ngithini le ndaba kodwa nje ubona isithomeni sakho intombi la sejongena ngaphakathi khona ekhaya zingena zivuma ingoma zingena ngelinye ilanga siyokubuza futhi noma siyokulethela umlando ukuthi kusho ukuthini ukuthi intombi uma igqoka zigqokele ngaphandle ekhaya zingangeni ngaphakathi igqokele ekhaya kodwa zingene sengena ngengoma uma kuthiwa umemulo sokhuluma ngelinye lalo uhlelo isintu sakithi ukuba ke uKwanele ke neintombi ke ezomsinisa ke esigcawini ke sebengene ngaphakathi ke ekhaya kwaShozi mbukela ku production ke ubese ngena endlini ke ngaphakathi ke endlini yangenhla nalakhona ke umalume aqhubeke khona ke uhlelo ngokohlelo lwakhona kwaShozi uma benza umcimbi womemulo ke mbukelo inakho production kanti ke lapha ke umalume nje ubona isithombeni sakho ke ubese ke emhloma ke ngoba kuusiko ukuthi ke uyena ofuneke aqale amhlome ngaphakathi ke endlini yangenhla mbukelo production ke njobona ke esithombeni sakho ke bese emva kwalokho kuyaphunywa ke kuyiwa ke esigcawini kodwa ngaphambi ukuthi kuphunywe kuyesigcawini umalume ubesenza uhlelo ngaphakathi ke echaza ukuthi lokhu okwenziwa namhlanje kungani kwenziwa njengombona ke ethatha umkhonto okuyiwona ke uKwanele azobe ehloma ngawo esigcawini mbukela production ke esithombeni sakho ke sikulethela konke okwenzakalayo ukusuka nokuhlala ungakhohlwa uhlelo isintu sakithi sibukhoma lana kwiinakho production mshana ke namhlanje njengoba sikunika lo mkhonto mshana isiko leli lesizulu elikhombisa ukuthi thina njengabazali bakho njengomalume noma bakho njengoba singemila nabafowenu lokuthi siyayigqaja ngawe ngendlela oyiphathe ngayo ekukhuliseni kwakho nje ukuthi uthobele uma uthobele ubaba uthobele ubhuti bakho omamncane bonke ebebekhona ekuthenini uze kushayela usuku lokuthi namhlanje siyakukhulisa mshana ngoba before sifike lana uzokhumbula ukuthi ekuyiphatheni kwakho siqale sabonga ngomhlonyana ungakafiki kule minyaka okuyona u21 ngifisa ukuthi ke namhlanje mshana njengoba sikunikeza lokhiye sikunikeza wona mshana siyayiqhenya ngawe singabazali bakho we proud ngawe mntanami ngifisa namanje ukuthi kuqhubeke uyiphathe kanje asikunikeza imvumo yokuthi usuzobona ukuthi sekufanele uthathe okhiye ngendlela abarong kodwa nje sibonga ukuthi ufike kule minyaka u21 uyintombi into and asizobonga wena kuphela sibonga abazali sibonga ogogo obuhamba nabo endleleni belokhu beniqhuqhumezela kunzima bethi hlalani ngentombi nawe sifisa ukube sibonele kwabanye abantwana uqhubeke futhi ubatshele nabantwana abancane ukuthi abaqhubeke nabo beyiphathe ngentombi into ngoba uma uyiphethe ngentombi into nabazali bayakubonga siyabonga kakhulu mshana sesiyaphuma manje siye esigcawini nangu umshana omdala ubhuti wakho uyena uzokubamba ngengalo esihole manje siyaphuma sibheke esigcawini siyabonga kakhulu mshana okwenze kuthina siyayiqhenya ngawe we proud of you yeah
zazinhle iyalo zikamalume eyala umshana wakhe Mbukelo Inakho production. Lokhu ke kuyisintu noma ngithi ke lokhu yikho esigqaja ngakho singamaZulu ukuthi ke uma senza into zethu ke zesintu sizeza kuyiqhenya futhi ngokuyiqonda ukuthi kubalulekile lapha ke bese kuphunywa ke kuyo esigcawini nala khona ke okuyosha khona ke ingoma ke Mbukelo Inakho production. Lo mcimbi ke ngendlela obumnandi ngakhona nangendlela bekuhle ngakhona ke angifisi ukugeqa amagula ngichazele ngawo ngoba vele iInakho production imisela ukuthi ikunikeze ukusuka nokuhlala kwawo lo mcimbi lona womemulo kwakwanele ke ngomezulu njoba ubona Mbukelo production intombi ke lapha ke bese segcawini ke nemvula ke ibingayibekile phansi kodwa intombi sithena kanjani siyakhona. Intombi ke sefike esigcawini ke zifike lapha zikhuleka esilweni ke isilo samabandla onke indlula mithi ke ngaphambi kuba ziqhube ke zisine ihlabelele ke amanye amaculo ke ziqale ngokhuba lapha ngempela ke zihuba ihubo le ntombi laKwaZulu. Lapha sithobeni sakho ke ukwanele ke ubese yakumalume wakhe ke futhi ke eyohloma ke umkhonto futhi ke ngoba ke kuyisiko ukuthi ke lo osuke phethe ke umsebenzi ke wawo umemulo ke uyena ke okufuneka aqale noma ngithi kungaba uyise wengane noma kube umalume uyena oqondene ke nomsebenzi ke osuke uqhubeka ewomcimbi womemulo yena ke oqalayo ke ukuhlonywa ke esigcawini Mbukelo Inakho production. Lapha izulu belina ke bafethu intombi hayi bengayizwa hlobo imvula ke njobona eTshakadula ikhombisa ukuthi ziyajabula ijabulela isintu sakithi. Hayi ke na uyazi ke Mbukelo production ukuthi ke uma kungekho umama osuke ekhocha behind the scene masikhuluma ke ngomcimbi njobona intombi isina eshawulayini kanjena kunomama abangemuva abakhoshayo ukuthi no nakha kume kanje iyakhumbulelanga intombi ndani nicasukile manje uyayibona nawe.
lapha ke sekwembeswa ke kube siyaqhamuka lapha ngempela ke umama njengoba umbona ke esithombeni sakho ke ephuzisa lapha ke engathi ke uma ukubheka ngathi ujuice kodwa manje ngibone lapha intokazi kwanele ngathi uyahlina kancane ubeqeda ukushaya angazi ukuthi ngempela ngabe lento isebenza kanjani embukelweni yakho production lapha ke semcimbini kokwanele ke Mngomezulu le phansi esikhawini ke sibukhoma siinakho production. Yabona ke makukhulunywa ngoqobho ke lezi insizwa ke zithe mayibona ukuthi esigcawini sekuyabuya kuziwe ekhaya zathayima lapha ngoba sizodliwa inyama zavele zabona ukuthi ha insizwa zendawo ungakhohlwa ke esikhawini indawo esalokishi kodwa le empembeni uyabona ukuthi indawo emixile ungathi bukhona umtsizwa lapha einsizweni lapha ka insizwa ziqeqebana bese ivuma ingoma ke phambi kwesibaya lapha nje ubona amukweni production zigiya ziyazi ukuthi ke inhloko yeinsizwa iza la esibayeni lezi zaselokishini zihlele ematendeni lapha hayi ngiyayivuma insizwa zinokopho. Ubalo uyawuthanda uphotshise Ubalo uyawuthanda uphotshise Ubalo uyawuthanda uphotshise Ubalo uyawuthanda uphotshise Ubalo uyawuthanda
benze. Subashaya benze. Subashaya benze.